ngizonibhokela emnyameni. Nina balandeli baMthandeni, kulo 2024 siyoniyeka phansi kwembandela nemigomo ethize. 1, funa nivume ukuthi niyizehluleki, okokuqala lokho okufanele nikwenze. 2, nivume ukuthi sibaningi kunani, okwesibili lokho. 3, nivume ukuthi uMthandeni nimenza isilima. Niyakhuluma kuphela makumele nikhiphe imali ngoba nje into ebeyinkinga la ukuthi ama-SMS amahhala bengasebenzi. Nayo into ebeyinkinga. Phela sifiki nani nina. Into nje ethinta imali nina anizwani nayo ngoba nake nashaya i-ICC ngamatshe ngo-2016. Ningafuni ukuthenga amathikithi ka-R100 okungena e-ICC emantshontshweni. Najikijele i-ICC ngamatshe. Anifuni nje nento ethi khiphani imali ephaketheni nixhasa iqhawe lenu. Anifuni. Kwaphethe laba security phana sekuvikwa nina nishaya i-ICC ngamatshe. Nifuna ukungena ngenkani. Kodwa ninazi kahle ithikithi lu-R100. Siyoniyeka kulonyaka uma nizovuma phansi kwale migomo enginibayelayo niyizehluleki nimenza isilimo uMthandeni sibaningi kunani niyehluleka. Siyoniyeka ke kulonyaka. Manje lokhu nihomfa inkani. Ngisho ngangangena ukhuzani kulonyaka ingoma sizoyiphika ingoma eyodwa sishade nayo siyivotele iphinde nibhoke leyo ngoma futhi. Ngoba yabonga ngoba nisenenkani. Iba siyibambeni lapho ngoba nisenenkani siyibambeni lapho. Yochithana. Hayi umuntu lokho enimasaje ama feelings alokho ethi uMaskandi awubumbane. Gowanda baMaskandi ufana ubumbane la. Gowanda bayilonto leyo kade uMaskandi wahlakazeka ngeke ubunjwe ukhuzani. Gowani ma kumele sininyise sizoninyisa. Siyoke sininyise ngisho ngengoma yeAfro pop masithanda. Siyoke sininyise noma sininyise ngegospel. Sininyise. Sinikobe anilutho.